Wafethu aniyekeni ukuthi njalo nisibhebhele embhedeni. Njalo insuku zaphuma ungibhebhele embhedeni. Na before indoda ebengisanana naye ibingibhebhele embhedeni. Na before amadoda ngibhebhele embhedeni. Ngifika na kuwena uyitshela ukuthi uspecially, uright wena ingquzu uyayihlehlisa ingquzu uyayisha ungibhebhele embhedeni. Sana zami kuneyindongo. Uyabo indongo? Odongeni siya ukuthi phela ifona nathi ngazi ngizoyibeka kanjani. Odongeni siyabhebheka. Siyabhebheka nje guys odongweni. Nkosi yami I wish ukuthi and hope ukuthi le phone ingama. Nalo udongo. Masushaya idoki. Nalo udongo. Uyabo? Nalo udongo nazinga ziyapho ngila odongweni. Angidingi ukuthi okokuqala nje mangabe siza la embhedeni. Umbhede untofo. Njalo siyaxhumana. Njalo uwe lo. Every time. Kanti guys, why do you guys love the bed this much? I'm talking to the men. Because usually, sexually, when inenilidayo, fanele ngilide wena. Nalibele lipetrol. Fanele ngilide wena. Niye ukuthithiza, guys, niye ukuthithiza. Vele wena ma windoda uthithiza embhedeni. Vele nocantu uzobe lithithiza. Luzothithiza nigcine senimosha imali ey'nkulu ngifuna ukutshela lokho. Yabo ukwazi ukubhebha kahle. Uhlephula ingquzu. Hayi isikhathi esiningi asikwazi ukuthi silokhu sicela imali. Si-happy nje sijabuliswe ucansi. But ma uyithithizela nje embhedeni, vele awukwazi nokubhebha. Yini uzongisiza nga awukwazi ukubhebha ama-position ayangibhora. Into engifuna ngijabulisa ngemali-ke. Ngeke phela ungakwazi konke ngeke. Akukwazi amadoda abhibhana kamnandi ngisho engasebenzi. Usithola sinawo. Nithi he ukhwayelahle umenza ubhebha mnandi. Angibhebhe embhedeni kuphela njengawe. Wena unayo imali. Utshela ukuthi hayi yonke into nemoto yonke into ubhebhele embhedeni. Sana zami niye nikhulume nithi angilazi ikhishi lami lidiza singanayo. Niye nikhulume nina nithi ngenze nje isibonelo la endlini. Okay icamera ayiphenduleki. Ayizikwazi ukuphenduleka. Nyaha indlu inkulu nakho umuntu uyamthatha yazi ukuthi kumnandi kanjani ukuthi la kusinki uthi uma kukuthi awukwazi ukuqukula uyile ndoda le eyisiduze noma enomkhaba. Gaxa phela umlenze la. Bese uzama ukushutheka ipipi ungigaxe nje la bese uyangibamba ungithi nci bese uyangenza umiyeka athi uyahamba uye ebathroom uyogeza ebathroom ufike esaphakathi namanzi ungene ufike umbhebhele khona ekseni lento esibiza nge-morning glory ekseni kuthi kusa nje ekseni umiyeke embhedeni umiyeke uyahamba emsebenzini kaze ngicela niyekeni ukuvila ocansini ukuze singachithelani ukuze abantu bangahambi beyodliwa. Hayibo. Cha ngifuna ngizama ukuthi ngize nala ekhishini ngimkhombisa ukuthi nazi itofu nibuke. Uncenani kungiqukula nje ngila. Ngithi ngiqwa ama vegetable uvele ungiqukula ungibekela ungikhotha ingquza. Khotha nje ingquza ugobe njalo uma wangikhotha ingquza kumele ngilalise okwe-full chicken le ngithinta zonke into lapha embhedeni ngimise amanqina kanje ukhothe bese uyibona ukuthi hayi wena ngoba nakho ungikhothele embhedeni hayi wena nje ucansi uyashakha akungikhothele ingquza pheke stove akukhothe nje kufanqike namafutha ungikhothe la ingquza ungikhothe kuba ukuthi ngilinyazwa yila hayi njalo into eyodwa manje ngiyanicela bandla mase uyikhothile ingquza la uqede noma futhi ukhothi bafisa incane noma nikhothi ingquza ke uguqe nje kulawa ayikhothayo uguqe la phansi bese ungikhotha ngimile uzungivula ungibamba nje uyimunce uyincele ngimile kanje kulawa abangayikhothiki ingquza ngibeke la umunce amabele ngibeke la ungimunce amabele nginyusa ilight lapha kuzobancanyana ngiya yenze ibe trash ungibekelana ungimunce amabele ungibambe ungimunce umqala guys nje kuthiwa ngihlala kade ngahlala nobabili ngisendlale o20 years uma indoda ithithiza kwi-relationship especially ocansini leyo relationship ifile lo mfazi wakho noma intombi yakhe iyadliwa ngaphandle angifuni nje ungakutsheli angifuni uma nje windoda uyithithizela nje ocansini bathi ngehlisa umoya kwi-relationship yakho samba sami umuntu wesilisa okhona ongibukayo kwi-relationship yakho ngicela ukuthi usukume akubo wena odlalisa umuntu wakho in order nomuntu wakho ukuthi afeel free ngisho kuthiwa nikwi-relationship ka5 years awukazi uzenze lezi zinto it's okay awuke nje
akathuki ukuthi hawu kwenzakalani ngosibanibani, kwenzakalani ngoba bakasibanibani, you know, uvele wangiqubulisa. Ungabona ngisho amakhosikazi ashuqula iduku, amakhosikazi ahloniphekile ekhaya, umthathe umbeke phezu kwesitulo umbhebhe, ngisho phezu kwesitulo noma umbeke lapha phezu kwesitofu, uzobona sehambe etshela omakhelwane ukuthi hawu ngeke uzubone ngoba ngeke kodwa uzowaxoxa ukuthi hawu hayi phela ubhekeni uvele wangithatha wangibeka phezu kwesitofu. Hayi angikaze ngize nje, uvele ubhekeni wangithatha bengisa itafula liyawo. Hey bengithi umyeni wami ubulala ifurniture ngoba uyangibona ungingakanani, kodwa uvele wangithi wangathi ngiyiphepha, kwangathi ngilight, wavele wangibeka phezu kwetafula ngathi ngithi wathi ukuyinuka ngithi uyayikhotha, wangayikhotha ngoba vele akakaze ayikhotha. Uthe suka wavele ubushe kumthondo, angiyazi into angenze yona izolo. La ayikho into special oyenzi ingoba nje umbeke phezu kwetafula umfazi wakho. Nothing. Ukuthi ngoba special ukuthi guys nichaye izinto, ake sibuyele ekamereni. Nichaye thana zami izinto, nicha umfake nje ngekhanda efridgini, athi uvula ifridge nje bese uvela uyamphenya umise kanjani, athi uthi uyanyakaza, nasi isitulo. Ngifuna ushaya le position yesitulo, nasi isitulo la kwami, ngeke ngihlale ngabi naso. Uyakwazi ngoma kanje, uyakwazi. Nasi isitulo, ngisho ngabe isiphi isitulo enkhona enaso, nasi isitulo. Especially abantu ezinqe ezinkulu, this is much easier. Because uzobonakala ngephi lapha, uyahlala uthi wena uza la. Uyalifaka ipipi la, uyalifaka ipipi la, uyalifaka ipipi la, uyalifaka ipipi la, uyalifaka umbambela. Bafisa ziningi izinto endlini ezingasetshenziswa ukuthi kwenziwe ucansi. Ake sikhulumeni ngesitulo. Umfazi wakho unezinqe ezinkulu, intombi yakhe inezinqe ezinkulu. Ngithanda ukukhuluma nabantu abama relationship, hayi la bantu abasayibhibhanele ukudlala. Izinqa zamfazi wakho zingaka. Uyabona ukuthi ngeke ukwazi ukumbeka phezu kwesitofu, kwayi wena nje uyahlula ngisho nawe kumqukula. Futhi which ayikho into wrong ngalokho. Inazi ke ihlalo ikhona. Especially lesi sikanjeni lesasinayo into yokuncika or into kanjalo. Manje inale yokuncika kusho ukuthi conversation yokumele niyenze ukuthi akagaxa imlenze lapha phakathi, afake imlenze. But ubona lesi sitolo lesi esinganayo into yokubeka kanje izandla. Sithana sami uyamqabula umfazi wakho, uyamqabula noma uyamtshela ukuthi makasibongile. Awuhlala ubhekele engathi ungamthola mefake ingubo. Lalela. Yo bafethu madoda, ngicela nikhohlakale bafazini benu ukuze bangayindawo. Uyabona into le ngisho ngakuthiwa ubekade senziwa ngaphandle ngeke asenziwe. Umthathe lesi situlo esinganayo lento usithenge uma unganazo. Umthathe umbeke kuleso situlo bese umtshela ukuthi akahlala bhekele esafake nephenti bakwethu. Ngisho ngalelo ngalibhoboza iphenti ukuthi uqaqe uklebhule. Uma kuthi ufaka i-G-string ku right kakhulu ngoba iphenti uzohlephula ulisi kanje eceleni. Ehleli kuso isitulo ulibeke eceleni ipheni akakhumulile nje uyalisi kanje ubekela engqeni ebese emva kalokho ungabhixa amanzi lubricant fanele bese ephaketheni ngasikhathi ufuna ukwenza le machine ungakudiscuss nayo uthi baby ngifuna sitry lokho cha qala nje noma ukuthi ngiyaqabulana naqabula noma uyamthinta usuyamtshela ukuthi baby hlala la ubhekele. Yabo lento le usamangele ukuthi hayibo kusukela nini manje umhlambi umbhekisale emva kwalokho udonsile lubricant yakhe ephaketheni noma ukuthi uyiphethe ngesandla uyithi iputshu uyayifaka emva kwalokho bese ufaka ipipi. Yabona into le bese uyama ni ucatha lokho exercise avele usumbamba kanje usuyambhepha mawukuthi akahleli kahle uzolokhu naye uzoshifta ngofuna lingene ipipi. Ngeke kusebenza wena wedwa, uzoshifta naye ukuthi ipipi likwazi ukungena kahle. Emva kwalokho usuyambamba uhlele esitulweni umfazi wakho bakithi bese ke uyamshaya angazi ukuthi ubande wantshela ukuthi fanele manje ufuna utrial izitayela noyitrya ngaphandle. Fanele ngitry indoda uma ithithiza kuyi relationship emshadweni lo mshado yaphela. Uma indoda ingathithizi lo mshado lo uqhabaqhaba ngoba umuntu wakho happy ngezansi uyasebenza uyaprovide nala endlini ngisho ngakuthiwa nazi inkinga nakho uxabaxabana kodwa uma wena ubambile umuzi wakho ngepipi ubambe umuzi wakho ngocansi lo muzi lo unestability lo muzi uqinile unesikhonkwana ubase base indoda mangabe ithithiza hawu umfana kuzo usithela ngisho into engekho axabene nangisho into engekho axabene nabantu bakini cha vela akachama vela ke akajabuli izinto igcina yabo yingakho abafazi beni bengena ko ladies house bayocelana bacela amapho yazi ngeke ngibuka meke kaphuma nje ivideo South Africa yabantu ababhibhanayo wonke umuntu siyayifuna hey ngoba bafuna ukubuka lento leyo abangayitholi bachazeke ke hawe ma nimzile senza kanjena nibone senza kanje bafaka inamba zabo
lapho ngasikhathi efaka inamba yakhe ufuna ucansi kunendoda ebukayo ukuthi awu lo enezinqe nefika enhle kanje usengena kwi-DM sebeyadimeyana sebeyaxoxa emva kwalokho bangaka abafazi bena badliwa ku-Facebook ngoba behambe becela ucansi ngoba ucansi anibaniki kahle yabo nje mina ngandaba nevideo ungayiboni ukuthi khona ubani bebebhuba nobaba bebebhuba ukuthi-ke mina kweyami i-relationship imino strong imino ongathithizi nendoda mayithithizi kodwa ngiyayikhombisa ukuthi lalela senza nje siyale ngifuna lokhu awu-ke sithanda sami-ke usuthengile i-Congo dust ngoba usheshe uchame ngoba nje usafuna ukuthi i-Congo dust 170 rand. Comment section inamba zikhona ukuthi uthola kephi ukufonela ba. Ngiyacela ke sithanda sami ukuthi usagcobela i-Congo dust usabhebhe uphuza impesu yami impesu 130 rand kunomlondo 130 rand umlondo yiti elinatural ungaze ugugule ngisho ugugulile ukuthi one welibido uyafika sithanda sami kwi-comment section uyathatha kuma distribute uyafonela uma usuyombhebhe umfazi wakho awuthi uphuza ubhebhe kahle ubhebhe nawe into yaziyo ukuthi umbhebhele ukuthi ahlale hayi ukuthi umbhebhele ukuthi hayi ngifuna ukuthi nje ngimbhebhe isikhathi eside ngifuna azi ukuthi nje angisheshe ukuchama sengiyi-strong ngifuna azi cha akakwazi ukuthi wena embhedeni uyarock not ukuthi wena uyaphuza uchama yina khuluma ngayo ngikhuluma ukuthi hayi uyabona-ke manje usifisa uyaphuza uchama hayi kulezi nsuku uyajabulisa angeke ngize ngisho nje ukuthi hayi ungishuka-ke kulokhu mase sixoxa hayi-ke kulezi nsuku angimazi mina usifisa unani usifisa uyangishuka angishuke ubheki zonke hayi kulezi nsuku bandla ingquzu uyishiya ihliphikile ayishiye ifutha ivutha ithi bhek akasho ukuthi umbhebhe kamnandi akasho ukuthi kulezi nsuku ubheki Zulu ubhebha namnandi kulezi nsuku ubheki Zulu ungenza kamnandi uthi nje ubheki Zulu ufika ingquzo wayenza yashisa kakhulu ubheki Zulu yabo kufanele uma ubheki Zulu ubheke ngempela ukuthi yabo angisho lo bheki Zulu famous bakithi baningi abantu abawubheki Zulu ngaphandle kwalo bheki Zulu famous lo ufikile angifuni bese sithi kwayena ubheki Zulu ngiyamhlonipha nje ubrada nje uhloniphekile mina ngikhuluma ngabanye ubheki Zulu ukuthi ubheki Zulu usuyafika yabona into le ufuna ke ngithi mangabe ngixoxa ngithi hayibo kunale ndlela belifaka ngayo ipipi lokho ubheki Zulu hayibo useyaphuza ukuchama usifisa uyabona mfethu uvela ngibambe manje angithi mfi yabo mase ngitshela ukuthi yabo manje uyachama avela ngachama avele kunalokho athi baby ashintsheni istyle ayishintshe istyle ngithi hayibo nangu ufisa uyachama usifisa ngachama usifisa kunalokho ipipi ulifaka alithi nshi hayibo usifisa yabo lento engishoyo madlane anasana lento engishoyo so ngiye ngithi hlonipha i-product yami ungayithenga i-product yami uzoyihlukumeza hlonipha i-product yami uyithenge i-Congo dust kodwa uphinde uncoye nothi ukuthi kusuke uphuze kuphela uchama akuthiwa ubhebhe kahle lungile kwi-comment section down below mangabe ukuthi nawe usheshe uchama ufuna i-Congo dust nginomkhulisa pipi lakho uma ubona seliyashintsha nqalibuyele emuva uyawuphuza umkhulisa pipi uzokubuyisela induku yakho 1200 nqa.